Sanmanan, once again, there's no need to introduce myself nowadays. But anyway, Kamalam Guspamandla, asikwazi ukufika ke singazange sabonga isikhathi neattention nesupport esithola kini. Siyabonga kakhulu. Without any further wasting of time, angihambi ngedwa ke as always. Ngihamba with my twin. Sawubona. Oh, siyaphila mfethu kunjani? Siyaphila. Before you good. Yes. Sibu ngihlangane nomunye umuntu wathi I-problem into enginotisile ngosibu usibu akabingeleli yena uvela wendabeni ngathi I was not even sure ngale into. And umuntu ongenza ngingabingeleli uwe. Ngoba phela wena usubushisa ile into ekushisayo bese kuyakhohlakala ukuthi mina kose ngibingelele. Bingelela futhi. Yeah. No sibingelele wonke umhlaba. Yes, Usibusiso Mango lona. Ngiye ngithi ke bhuti ke ngubhuti wenu. Yes. Lo weinkulumo ezakhayo. Nkosi yami. Yeah, abangaziyo bangazi kakhulu ngeinkulumo ezakhayo ekugcineni ngivele ngithi khona ongizwayo. And a show. Yeah, usuke khona vele ongizwayo. And ukhona Yeah, but no siyabingelela mfowethu man. Thank you so much. Yes. To be ngihlezi ngijabula ke to be here. Yes, Yebo, yes, so yes. yeah, I'm so happy man. And thank you so much for those who are subscribing and commenting. Ngoba ukukhomenta kwakho it means a lot to us. Kusho ukuthi uyasizwa lento sisuke sikhuluma la. And enye into futhi nje ngifuna ukuthi sorry in advance. Uvela ngithize washo kanjalo. Yeah, sorry in advance mabe konke soyikhuluma then leyo nto bese ihlala kabhlungu but into engiyaziyo lithi iBhayibheli iqiniso nzakulazi futhi liyakunikhuluma. And listen khulule egcineni. Yeah, but ke makubaba isilonda masibaba umuthi mawubaba shothi uzophola. But let's put that aside. How was your weekend? No man, weekend yami imnandi kakhulu Yes, sir. futhi njengoba bengishilo futhi weekend yami very simple. It's home mangeke endlini ngisesontweni. Yeah, ilokho nje kuphela mfowethu, yeah. But mina ngifuna ukubonga yazi kubantu basematatiyela. Sure. Ngihlangene nobaba lapha ngimazi. Ngimazi negama zange ngimbuze. But one thing that I can tell you ukuthi uye wangiphi 300. Wow. All of a sudden then nomunye umama ematatiyela futhi waphindwa ngiphi 20 rand. I can tell kule 20 rand sesewalethini because inginike lanto ukuthi akanginikezi because of ngiyidinga but unginike because she appreciate me. Wow. You know, and kungumsebenzi wala siyabonga kakhulu. Wow. Hey, Konke this is lokho. big man. It's a lot. Yeah, this kuyasho ukuthi nama millionaires. Asendleleni. Yeah, khona nje ozothi put awusend account number. Nkosi. Futhi elinye lamalanga namhlanje. Sure. Kunento ngifuna sizokhuluma ngayo. Futhi ngifuna sizokhuluma ngesuccess. Sure. Sibu ngifuna sizokhuluma ngesuccess not ngesunset. Hey, but uthini man? I-success ikubuza ukuthi udlulephi. I-sunset kukulala namhlanje uvuke yonke into oyifunayo nayo. I-sunset nobuchitha igazi likabani nokwenyuka ngemikhovu nangemishanelo uvuke zonke izinto sewunayo. I-success ikubuza ukuthi ukhale kangakanani. I-success ikubuza ukuthi bangapha abantu abakujikele. I-success ikubuza ukuthi ulahlekelwe yini ukuze uthole lento oyifunayo. Sibuma ngiyibeke kanje bhuti. Hey. Kunento ethi if there's no chair that is prepared for you on the VIP table, it is an opportunity for you to create your own table. If asiki isitulo sakho osibekelwe kwi VIP table, Sure. uNkulunkulu usubefuna wena Uzenzele VIP table yakho. Ngoba impumelelo ikubuza ukuthi sewukhale kangaka uzufike. If you are not ready to cry, you are not ready for success. Yonke impumelelo baba ikubuza ukuthi ukhale kangaki. Hamba buza bonke abantu abangama top dog bake baba ngama underdog. Impumelelo isign yobuse useduze nayo
isekutheni ukhale khale kangakanani. kangakanani. Wesiphamandla mfowethu. Yes sir. Impilo ke mina ngifundise into nayo Come on now. ukuthi i-grade ne-grade inezimpi zakhona. Come on now. Sbu. Ingakho kwabasazama ukufuna ukuphumelela kunempi ephansi ngoba bafuna ukuya phezulu. Sibuthi manje. And njengoba ufuna ukuya phezulu kulabo suka kibo bafuna ukukudrega ungaze unqobe bona. Yo. Yazi ukuthi naphezulu zikhona imambani zakhona. Yo. Because isipha kunabantu abazokulwisela ungizwe kahle abazokulwisela ukuthi ufike kanjani la sikhona khona. Yo. Ngoba yithi esideserve ukuba la sikhona khona. More than way. Wesipha mina ngifunde 99 mfowethu kunabantu nje abakuzondela ukuthi ufike ezingeni labo. Yo. Bakuzondela ukuthi udeserve ukuya phansi, udeserve phansi but awudeserve phezulu. Come on now. Ingakho mfowethu yonke ilevel inezimpi zakhona. Sbu. Iphutha ke sipha esilenzile nali. Siqabange ukuthi masiphumelele ila relaxa khona. Kanti naphezulu khona abakukhahlelayo. Kuseyimpi yeah, nalapho. kuseyimpi nala siyakhona. Because mfowethu impilo injalo sipha. Awukwazi ukuphumelela nje vele nje bakubuke nje abantu. Every time mangabe uzophakama ukhona abafuna ukukhahlalela enzansi. Yajula. Inamandla. Sbu kukhona lento ethi it's not what you are doing. Sure. The problem is that who's doing it. Akusinkinga lento yenzayo. Oyenzayo. Yonke le hustle nalomzamo uzama yakusinkinga. Inkinga ukuthi yenzwa ubani. Because from umama ongizalayo bayamaze zisihlupheki. Bayamaze ze domestic work. La ngibuya khona akekho wakwaphusha wafika la ngikhona. Into bese bangilwisela yona ufike kanjani because nakini kubazali bakho akekho wakwafika la ukhona. Let me repeat that one once again. Man. It's not what you are doing. The problem is that who's doing it. And the most bona sikulwisa. Asikulwisele lemzamo uzamayo. Asikulwisele business oluzamayo. Asikulwisele lomshado wakho ushadile. Sikulwisele ukuthi kubantwana bakabani sengade lo a break case sasithengeke break. And uzithola sewusilwa izimpi isibu. I-problem uphule wena ama-boundaries wethu. Ngoba la ubuya khona nala thina sibuya kwaNdlumnyama lapho kwafela khona inja mfethu. Lapho kwanga expectwanga ukuthi kungaphuma abantu abafana nathi. Mawusibona sisilwa because of kwangamelanga vele sibe la sikhona because ya la sibuya khona. And the success attract enemies. Success attract jealousy people. Success attract witches and wizards. Impumelelo baba izokuzondisa ngabantu. And if awukho ready for ukuzondwa ngabantu, hlala ekhaya mkhulu. Uyazi mfowethu Sipha. Bonke abantu abaphumelele. Come on. Bazokutshela ukuthi ngancwa babantu ebengafuna ukubangcwaba. Sbu namandla yajula ngenxa yempumelelo. Because mfowethu Sipha uma uphumelela uvuka umona kubantu bathandayo. Abanye babo uzalwa nabo. Come on now. Abanye babo abafweni obathola phambili. Come on now. Kuvele kuvuka umona. Enenali iqiniso Sipha. Anything elwa nempumelelo yakho. Ngoba impumelelo isuke iza noJehova. Namandla. And uJehova ungumnini mandla wonke. Hayi man Sbu, hayi man. Akukho kumaphambi kwakhe. Wena uThixo ekubizele empumelelweni ngisho noSathane uyabhawa.
Yo, Sbu. namadimoni ayahlehla. It's a must. So uma lo omthandayo noma lo seduzane nawe ezomelana nento uJehova afuna yenzeke kuwe, uyafa baba. Sbu. Yingakho ngithi siphasinqwabe abantu ebesibathanda Yo. ngenxa yobizo lempumelelo uJehova sibizela kilo. Yo, Sbu inamandla. Because umzwe kahle sipha. Yes, sir. Yonke into ema endleleni ye-success yakho, it's an enemy. Come on now. Ngoba wesiphambi wethu nali iqiniso. Kunomehluko between iglove nesandla. Come on now. Awena uzongizwa. Ngikuzwile bhuti. Iglove mfowethu phakathi ubona iglove. Yes, yes. Usuke kunesandla. Yes, yes, yes. And yonke into eyenziwa isandla yenziwa iglove. Automatically. Uyangizwa mfowethu? Exactly. Now, into yesitha nayo, uSathana akakwazi ukusebenza ngaphandle komuntu. That is why mfowethu sipha kunento engivama ukisho. Come on. Ethi mfowethu, the moment umonela umuntu or uba namagqubu ngomunye umuntu, yazi ukuthi uSathana uzopartnera nawe. Exactly. Ngoba uSathana umuntu akamfuni. Ungaze ungamfuni umuntu uSathana nangumuntu engizomsebenzisa. Yo. Yingakho ke uSathane asebenzise iglove elinguwe. Sibonga ngikuzwile mina. Ngikuzwile baba. Yingakho uma sesibulala noma seshaya sibulala konke ngoba siyazi ukuthi umelene nento. Emendleleni uNkulunkulu ayibekile bhuti. There was a time la khona uJesu beka no Peter khona. Come on now. Lithi iBhayibheli uPeter kunabantu bebafuna ukubulala uJesu kumshaya. Yes. uPeter wa protect uJesu. Lizithi iBhayibheli wakhipha indlebe yesoja ebelifuna uku-attack uJesu. Yizo respond kaJesu ithi suka Sathane endleleni yami. uJesu ubiza uPeter ngoSathane. Lobe kade hamba naye. Yingoba uyabona ukuthi uSathane ugcoka iglove elinguPeter liyamsebenzisa. Okusho ukuthi phamfethu kunabantu abasetshenziswa isitha esibathandayo. Kubiza ukuthi ube nehlo likamoya ukuthi lokho sekusetshenziswa uSathane ke manje. Akusikuye ke. Akusasiuye ke lo. Uyayizwa lento. Yebhuti. Impumelelo ihamba noshintsho. Sure. And because success comes with a change. Sbu, mawufuna uphumelela, if awukho ready ukushiya abantu. Sbu kunama relationship ufuna kuphume ku. Because there's a change that is coming. Sure. Kunabangane ufuna kuphume kubo. Because there's a change that is coming. Sure. Uba kufuneke ushiye family. Not just because ukuthi uyayijikela but uyishiye uyoqala kabusha. Because each and every success come with a change. Automatically if uzogijimisa impumelelo kunabantu abazosuka kuwe. Hayi ngoba ubasusa. Because impilo ikubeka kwesinye isigaba. And impumelelo mayisila iyakhona sibu. I need to clarify this one. Impumelelo one izokushintsha indlela ocabanga ngayo. Sure. Impumelelo izokushintsha abantu ukukhuluma nabo. Impumelelo izokushintsha indlela okukhuluma ngayo. And impumelelo ayikwazi sibu. And ngithanda izinto eyi1 sibu endleleni yempumelelo. Ze kungabikho abantu baba abazophelelwa bubuthongo uma becabanga igama lakho. That's no longer a success, it's a sunset. Sibu kungcono uba ne10 rand unobuthongo. Akunade ebhlungu njengoba nama-million ubuthongo ungenabo. Siphambi wethu. Sibu kunomuntu ohlale Alexander. Sure. Angehlisi ma lokishi. Ohlale Alexander, ohlale Thembiso, ohlale Katlehong. Kuma 2 room nakuma 3 room. Sure. Uhlala nabantwana bakhe ku 2 room. Sibu balala behleka. Bavuke babingelelana ekseni. Kunomuntu ohlale esentini. Unayo yonke imali abantwana baphelelanga. Ngenxa waba sacrifice. Baba, ungizwile sibu, wena ungizwile. Sibu, kungcono
ukulayita amakhandlela ibe ngathi romantic kanti ugesi awubhadalanga, kunokuthi kube khona ugesi kanti kunamasana akhalayo ezindlebeni zakho. Impumelelo mayikunike ipeace nobuthongo sibu. Wemfethu Sipha, do you know ukuthi kunabantu abazothi uzenza ngcono Come on. kanti badliwa umona Hayi man. ukuthi sosukile ku level yabo, Hayi man sibu. usungaphezulu kwabo. Uthini manje? Kunabantu abazothi uzenza ngcono Yes sir. kanti vele uzenza ngcono. Okay. And njengoba bakhuluma ngale statement sabo, Yes. ba intimidatewa yinto abaqala ukuyibona Yo. engaphezulu kwabo eyenzeka kuwe. Sibu. Sipha, ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu aphumelele umshayela izandla, but mase kuphumelela wena sekuba namagama ukuthi uzenza ngcono. Sipha, kunabantu mfethu abazokuthanda as long as mfowethu usafara, Uthini manje? uhlupheka, bakuthande ube o best friend. Yo. Kunabantu abazokutshela Sipha ukuthi mina soloku impumelelo yafika kimi, ngihlukene nabantu abaningi. Mawungambuza hayi ukuthi bekazenza ngcono, but bebamonela to a point ukuthi they had to basuse kuloyo muntu ngoba impumelelo yakhe yamgulisa. Yo, iqala uba irritate. Wesipha, akusibo bonke abantu abalele esibhedlela ngoba begula. Sibu, come on now. Abanye baguliswa umona. Yo. Abanye baguliswa ukuthi kose bamkele ukuthi usoni so drive imoto ethize. Yo. Abanye baguliswa ukuthi kose bamkele ukuthi usoni so unendlu ethize. Yo. Abanye mfethu Sipha kufuna bamkele ukuthi ingane kaSibani bani udokotela. Yo. Because bekanento emcondweni wakhe ukuthi abantwana abakuloya muzi bayofa bayinto engenalutho, but mase kuphuma utho phesikwento othi akunge Sibu, no uyodonsa ngama drip. kunabantu bazovuka ICU. No. Sibu, i-problem kunabantu ngifuna uvumelana nawe because kunabantu abangazukukhulumisa. Uzibuza ukuthi wabenzani. Ayikho wabenza yona but ubaprove wrong kuma meeting awayihlelwi ngawe wena ungekho. Hayi bonke abantu abangasikhulumisi kunento esiyenzile kube wrong. I-problem senza lento babangazange bacabanga ukuthi sawuyenza empilweni. Alukuyehlisa Sibu. Yehlise baba. Hayi bonke abantu abangasikhulumisi kunento wrong esayenza. Sure. Sibu, angazi nobuyazi nama ufaka i-status eyokuthi kunabantu abasibheka i-status sakho by private number. They are interested of what is happening in your life, but they don't want you to see them that they are interested in your life. Baxolela utshintsha inamba because bayakwazi problem once wababona banalantu ukuthi sasikhulumile sathi lona ngeke abe yilutho. Siphame. Sibu, abantu abangasikhulumisi bake kwahlalwa ama meeting baba ngo chairperson be meeting. Kusithiwa befunga besithi laba ngeke baphumelele because the background yakoma wethu bayayazi. Ama mistake esiwenzile sikhula bayawazi. Banama file. Sibu, baphetha ama file ngathi esiwaziyo nesingawazi. Bafungile Sibu ukuthi ngesiphumelele. Manje bathuswe yi-success Sibu ukuthi labantu sesikhulume kangaka. Abantu bazothini ngathi? Wesipha. Yes sir. Kunabantu abayosibona singaphakathi. Ikhiya zingakubo. Namandla, Sibu namandla. Bidinga a moment of silence namandla. Balinyazo ukuthi singene kanjani. Ngoba bayazi ukuthi kuzungene la kufuna uqale kibo. Man Sibu, that one I didn't see it coming. Wesipha, uThixo akadli papa. Yo. Uyabona makuthiwa ungumnini mandla onke.
indalo iyamthobela yo sibu athi yo. ohlabelelayo ungowaziwayo Yo waziwa kumagumba amanomhlaba yo. waziwa phansi komhlaba waziwa phansi kwamanzi sibu ngiyayiphinda sipha kunabantu abayosibona singena yo ngaphakathi zibe ikhiya zibanjwe ibona sibu imakancane sibu ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu akusimngani wamuntu sibu uNkulunkulu mayizosithwala akacela ipermission emntwini sibu uNkulunkulu mayizovula iminyango akenze conference call ayobuza izitha ayobuza iX ayobuza amafamily ukuthi ngimvulele na ubani aka consult uNkulunkulu akadingi permission yamuntu ukuze akuthwale sibu uNkulunkulu mayizokuvulela iminyango kunabantu ekufuneka ba relax ngoba abakazufa sibu bengekasiboni sifika la uNkulunkulu asifuna khona kunabantu abayongena ICU bafuna ukufa bangakufumani uNkulunkulu seyivula iminyango mangikuvumele sibu for the first time uNkulunkulu uzosivulela iminyango okhiya bephethwe izitha bamangalo batshelwe ngabantwana babo ukuthi ubani umbonile athi omuphi kuthiwe lo waka nomvuza athi ngeke izikhiya ngiziphethe kanti uNkulunkulu uvula iminyango lapho ivalwe khona sibu sipha awuthi ngithatha isipho kancane konke ukuyithe ngikumele futhi kunesikhathi sonke uyazi ukuthi sipha iningi labantu elithi uyathakatha ingenxa yokuthi ihlulekile into yabo bebayizama kuwe sibu ngifuna yazi ama movie ngifuna uhambe ngesilimo ngicela ungiphinde leso okay yabona le genge ethi uyathakatha come on now leso sikhatha awusebenzisi muthi yes sir awuhambanga gogothisi yes sir yingoba ikuzamile and inale tendency yokuthi lento bekakusebenza ngayo wonke umuntu uyadabula wonke umuntu ukhahlela ibhakede usurvive njani kanti kunoNkulunkulu ongaphezulu komuthi sibu inamandla wemfethu uma athi uDavid wena Jehova ungizungezile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezulu kwami asidlali baba sibu bonke abantu abathi uyathakatha sipha it's because kunento abayizamile ngoba ebusuku mabafika bakuthola uyilanga lomlilo uphumlile sibu khona into mfowethu oyishilo come on now ingakho mina ungizwe kahle mfethu sipha angifuni impumelelo engenakuthula come on now angifuni umshado ongenakuthula come on now angibafuna abantwana abazomelana nepeace yami angibafuni nabangani sibu come on noma bangaba nemali engakanani but uma bangathemba with ipeace yami ayabahambe sibu ingakho kunabantu esihlukene nabo noma kuthiwa sibathanda ngothando olungakanani uma uzolwa nepeace yami ngamane kusuke wena mfowethu sibu yazi kunento engiyinotisile sure yabazi uba kunabantu abazoya ezinyangeni sure bephethe izithombe negama lakho batshintshe izangoma bathi imithi ayisebenzi ngaleso sikhathi isangoma sibe sisithi okanye whoever abantu abagangayo basithi mangiphethe lona umuthi ubulona umashaya bhubhe yeah kuwe ibe ngumashaya phile kukhona lento uthi uzulibambe lingashoni wena ububambe ngento eyodwa uzulibambe lingaphumi ngoba uJehova if ngizolibamba lingashoni izinto zakho zifike ebusuku uJehova ufike ekseni lapho khona besithi baqedi kunabantu abazochitha imithi besithi le mithi ayisebenzi kanti imithi yasebenza but uNkulunkulu unqaba ngawe mase ivulile iminyanga akekho uyophinda vale sibu angazi noma masisho prophetically sure inyembezi ezehla kuwe ibe ngathi azisuleki isayini ukuthi umntana uyeza endleleni sibu ngibazwile abomama besithi isayini ukuthi umntana uyeza aqale echitheka amanzi makusiza impumelelo kuwe sibu ubozibheka indlela okhale ngayo
the bigger the pain, the bigger the blessing. Angazi mfethu Sipha ngenxa yesikhathi. Yes, sir. Mangabe sisazivumela. Nginesikhalo mfethu. Come on now. Akusiyo yonke impumelelo evela kuNkulunkulu. Ingakho mfowethu ngiyayisaba into ephakamayo. Kanti nezinyembezi zabantu ngoke foundation. Sbu. Ngiyawusaba umshado ophakamayo. Kanti kunendoda or kunomuntu wesifazane. Yes, sir. Okhalayo. Yo. Ngenxa yalomshado. Yo, sbu. Ngiyawusaba Sipha mfowethu umsebenzi noma ipromotion othi uyithola ngegazi labantu or ngenyembezi zabantu. Yo. Ngoba akusiyo yonke mfethu Sipha impumelelo evela kuNkulunkulu. Namandla. But amanye ama success mfethu Sipha kukhala abantu. Yo, sbu. Ngiyakulento bokade uyikhuluma ngibona ukuthi uyindlulile but ngithi asingandluli mfowethu because kunemishado la ngaphandle yatholwa. Oh man, let me speak this thing because Sipha vele kufanele ngiyikhulume futhi ngingayivutheli. Umuntu azikahle le ndoda nayo lemshadile. Wangena a side chick efuna ukukhipha umamkhulu. Umamkhulu wangalwi kodwa wayokhala Jehova. Yo. Namhlanje le ndoda yamhlupha umshado ushona phansi. Umbuzo uthole kanjani lo mshado? Yo. Sbu angicela ukusho lokho ngizokunikeza amazwi okugcina ukuthi uvale. Sure. Ubumnandi bento abukho sentweni. Busekutheneni uyithole kanjani? Sure. Uba le cup inhle. Angijabuliswe ile cup. Ngijabulisa ukuthi ngiyithole kanjani. Ijabule. Uyakwazi uba nento uphele emzimbeni unayo. Uyakwazi uba nemoto ungabi na peace unayo. Because I question ilele ukuthi lento nayo uyithole kanjani. Into ezokwenza ukuthi uyienjoy kuba unayo ukuthi uyithole kanjani. Sibu mangabikho nyembezi, mangabikho zikhalo, mangabikho sijwili emveni kwento nayo. Because into ezokubalekisela ngobuthongo ukuthi uyithole kanjani. But sibu before ngikunikeze. Sure. Ngicela endleleni yempumelelweni ungayifuni into yomuntu kanti awumazi ukuthi ithole kanjani. Sure. Ngoba kunabantu abangena ngama CV emsebenzini, kunabantu abangena ngama service. Can I repeat that? Sure. Kunabantu abangena ngama CV nama qualification. Kunabantu abangena ngama service ema officeini. Ama service ini Sipha. Kunabantu ngizobeka nje straight because angikhoze pulpit. Yeah. Kunabantu abehlisa izikate ukuze bathola ama promotion emsebenzini. As much as wena uphethe iCV, yena uphethe iphepha. ungazifanisi nomuntu kanti awumazi lento anayo ukuthi uyithole kanjani. Yo. Sipha manje. Cela amazwi babo vale sami. Zokushayisa ngabantu. Zokushayisa ngabantu. No man. You know Sipha mfowethu siyavala. Siyavala futhi. Okay. Cela amazwi okugcina siyavala siyahamba. No man, ukuthi lento ekhuluma mfowethu Sipha ayikho into ebuhlungu njengalento ukuthi ezinye ingane ziyasebenza. Okay, ezinye ingane ziyafunda boma 7 years. Yes. Zithola ama bachelor, zithola ama LLB lezinto, ama doctorate, abanye mfowethu Sipha basebenze bafunde kanzima ukuthi bayithole leyo nto. Yes sir. Bese kuzofika umuntu avela adunuse ukuze athole lo msebenzi. Kama lenkosi malibongo so Ibhlungu lento kakhulu but and naliciniso Sipha. Yonke into ozoyithola uyisustain ngendlela oyithole ngayo. I didn't see that one coming.
uma ngabe uyazazi ukuthi wathola umsebenzi ngokuthi ulala nomuntu othize, yazi ukuthi nokukhuphuka uphakame kuyoba njalo. Nangapha sipha uma into wayithola ngomthandazo, make sure ukuthi uyisustain ngomthandazo. Amazwi ami lawo sipha khona ungizwayo. Ngafuni siphume kanje. Asibonge kakhulu. Sibona awakhathini okugcina. Sibonawe man. Ungafuni ukuphila kwisizini yomuntu ngoba nawe unesizini yakho. Ungafuni ukuphumelela ngoba abanye baphumelele mawungazi ukuthi badlule kuphi. Siyabonga ukuthi nihlale nathi. Ayiphindi ibonane futhi. Sanibonani.